elokuzaneni ukhumula icathulo kubani ngaphela ugogo awuphilanga nje ngozoza lapho uzombona ngawuphilile gogo ngavuma uphilile uyaphi gogo awuhamba lokuthi uphilile uyaphuma nendawo isuka eNewrest oh madoda right ivile idaba lakho cha kunento endifuna uqanda ijonga ke na khona bambelela ikhandlela hlala phasi khona yo yebo madoda siyakhuleka bahlophe siyakhuleka madoda siyakhuleka sivile madoda lokunini uhambe isifihlo sokugcina wena uyazi gogo mawukhona kuthiwa mina abe ngiyakhulekisa nanthi ngiyalandelela uthi umkhulu ugogo ngabe siyabuza sithi namanje yebo namanje into emehlele vele imehlele nasihamba sifune emakhosini kuthiwa besigijima sifuna into lengivutha kodwa isibeni somzi ohlala kuwo nanthi ngiyalandelela emakhosini okuphila kunomdala ayikhona na mama into zakho kodwa zihambe kahle ngoba ngempela nasiyifuna le nto umkhulu kunesikhathi bese udidwa ngumzimba kwasala umzimba wakho kodwa uve ukuthi isikhathi kodwa ubhlungu kwambe ngithi ixesha wena ebusuku wajula kwabili amanje waqaphela ukuthi namanje lento ingaba ibangwa yini ngoba namanje udokotela osilungu hambe ukuthona neshukela nasikabe sihamba siyabuza namanje siyafunisa emakhosini kuthi mama inyawo zakho ziyangidida ngoba namanje kuthi lezinyanga ngabe siyabuza namanje inyawo zakho zahlaba kangaka bakwenze njani ngoba namanje ikhona into lengumkhokha loyitsibayo phakathi emasangweni ekhaya nathi ngiyafuna ukuthi umuntu omdala kwenzeke ngathiwa ikhona lo mama lo ngeke kodwa ngumama kodwa nenesithunywa nje sengilozi amandla okuphila umuntu omdala jana kanjalo singasho kanjani umama umuntu omdala ngibona uyathandaza nobusuku nokulela umuntu omdala kwathona mama bekufanele ufike kodwa wazohlasela ngibona ngena abafana kodwa endlini nathi sikhona ngibona ushinoke egogo nathi ngiyabuza namanje emakhosini kodwa daku namanje kwangezi kodwa sombhedelo zwe ngako kodwa ngempela unenhlontiwe iphi ingane yokuqala egogo firstborn uyiwani ingane naye uphi uyazi mina kuthiwa namanje besibalekise indaba yemali kwasakwena ngoba namanje imali iphelele ezinkingeni umuntu omdala nathi ngiyafuna namanje emakhosini wathi umuntu omdala ayikhona njani kanjalo wathi ayikhona ikhona ingiloze namandla lephila lapha kuwena ngempela ngoba namanje kwenye izinto asazi kusinda kanjani wena ngoba namanje umbhede kodwa ngisho qobo ukhona ngempela kodwa usemzini kuthiwa sihamba sekufutshane hayi kude mani sifike sithi namanje lo mbhede ngaba kwenzakalani lo mbhede wathi umkhulu ayikhona namanje ngibona kodwa abafana kodwa labangamakwarakwara amagweja uyangiva nathi abe siyafunisa namanje emakhosini kodwa danjalo wena na ungekho kodwa namanje bese kuba namaxoxa bakujonga ukuthi namhlanje ukhona hayi namhlanje akekho kwenze njalo into omdala ayikhona le ndawo siyafuna ukuthi namanje sigcine siba abantu kodwa sinamanje kule ndawo wena uhlala kanjani noma wahlala kanjani kule ndawo kuyo yakho kwakhe nini pha udala manje kunomkhula ongihluphayo mina kulomzilo na ngoba ngazi uveze isikhathi egogo wami kugidiza omuntu uthizeni namanje ngabe kwethiwa sizasizekelisa sithi oyothongo mzobiwe ngabe sithi namanje ugijima inzo segusho zembongolo ngoba kunesikhova lesingidida lesebenza nekati lesifike kodwa lento lena ihlale kodwa empalini kuthizeni kwabe isikhathi wena uhambe kodwa wabanje ukuthonga kuthizeni bathi namanje ngingagcina umzimba wami wadudeke nje ngilale flat komuntu osebenze nzima ngolosuku uyava gogo kunjani yo hey gogo bakuhluphelana umuntu omdala yebo gogo asemanzini yebo gogo asentabeni ngilozela manje yebo gogo lo mbhede uthathiwe ngoba bathi ngempela wena uyazama ngibona mina uyazama umuntu omdala ohluphe abantu awuhluphe abantu hayi ubulwa benzokutshela lapha kodwa ngibona mina kodwa kude basiphamisa umama lothize kodwa loyitishela kazi ungive kahle nathi ngiyafuna emakhosini umuntu omdala namanje kunenyoka abafazi egangayo egadini kodwa sipense egadini ekhaya nganobona na egadi kodwa kuthana manje ngaba sithi namanje lapha ekhaya kodwa into le igadi ngeke ibe yize kodwa le igadi kodwa lezalela noma ngizothi lehloma izinto lekuzozona ngokuthi kwaze udideke isikhathi namanje egadi yami ayithelanga kahle isikhathi ngasho ngavuma ngabuza ngathi gogo namanje nokukhuleka ukuthandaza kuzohambe bese kuyaflash emandleni akho nathi ngihamba ngiyabuza umuntu omdala kodwa dala wena bezama ukushaya ngestroke usinda kanjani egogo yathandaza gogo hayi angincede gogo ngoba siyasidipha ungazange uzohlolela kodwa kuthiwa bengiyashilisha yabona le bhedi ngumuntu lokwaziyo ithathwe nini egogo le bhedi yakho wena yo hayi inkosi yami